Amen. Lithi bafika bathi kuJesu, Jesu Lomthandayo uyagula, uLazaro egama lakhe. Manje lento emkhalisayo lapha ezantsi ukhaliswa zinhliziyo zalaba ababili ababonayo, uMartha noMaria. Yena noma bazi lapha yana ukukhuluma ilanguage yokuthi akafile kodwa ulele, ubazi ukuthi akafile. But istatement sabantu uma abantu beya kuJesu bakhuluma lento bathi abantu Jesu Lomthandayo uyagula. Abantu ke they always bayathanda ukubeka isituation iqala bese begcina ngegama lakho. Uma usenkingeni isikhathi esiningi abantu they remember inkinga yakho bakhohlwe igama. But noma abantu sebekhohlwe igama likaLazaro bakhumbula isimo sakhe kodwa bakhohlwa ukuthi baqale ngegama elithi Lomthandayo uyagula. Kushuthi noma sekuyisituation ethile but khona umthandayo noma abantu sebekhohliwe igama lakhe. I want to say lamazwi ngithi sekufanele ukuthi uselele noma isimo sakho singanjani kodwa Lomthandayo akanendaba nesimo sakho, akanendaba ukuthi ushawa yini, akanendaba ukuthi wedlulaphi. Abantu they forget your name and remember your situation, but uNkulunkulu akanendaba ukuthi bakhohliwe igama kodwa uthanda noma ngabe sebekhohliwe bathi oh Jesu lapha kwanzana ohluphekayo, lo sisofebayo, lo sisothanda amadoda lesizwe liwuna, bathi bakhohlwa ukuthi basho isimo kanti baqale ngegama elithi Lomthandayo. Amanye amazwi noma kunesisimo kodwa igama elithi Lomthandayo lizothi sekudlela phansi uyathathwa esukwini noma noma ngabe isimo sakho sinjani kodwa khona Lomthandayo